Uyafuna ukubona impilo yakho ishintsha, uyabhida, amathenda walungi, ibhizinisi liyawa, ibandla ligcwale, uyagembula noma uzama iforex. Thola impelesi yemali manje kaBabu Dokotela. Ubone umahluko ngokusheshsha. Sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082 459 1816. uBabu Dokotela usebenzele eThekwini futhi akaphumi, akadayisi umshwalense. Siyabingelela Babu Dokotela, baba wesizwe, baba othe wajabula. Sijatshisa ukuthi sikwazile ukuthi sinibone nje sisabuka lama video even ingozi engakabe zikhona zephasika. Kukhona le isibhicongo esenzeke eMaritzburg umkhuphela ngaphezulu. Lazi moto more than 20 moto eshayisana ngokuthi inkungu ibiningi kakhulu lapha. But ngoba wena uyayibuka le video kusho ukuthi ungekho lapho ukwazi ukuthi usinde. Sibonga ke no turning back salwa ihlabe ngane ngesende ukuthi ubanjiwe. Phelile kokuhlanipha abantu boqhumisana ngathi ngetotozi. Tony Bags tungaphinde yenze fana nento yenzile ngoba ukuba butshela babudokotela ngizokufaka ukhontam belo ukuthi jaha ukuthi ukufaka ukhontam. Ake namhlanje sibingelela umela kwendabuko ubaba uNgobese. Lo baba lona udabuka kwamaphumulo. Ngeke ngayaka amagquma lapha ikhona indawo flat amaphumulo. Noma zikhona ushuthi isikasi kakhulu. Efana nako Lady Smith nje ayikho kunzima kakhulu ukuyithola. Baba Ngobese, okay, usinike inamba yakho. Bathi inamba wena awisho, ungazuthi le number uyitsheniwe. Ithi inamba yakho mkhulu. Number yami Baba Dokotela 078 553 2010. Ake namhlanje ke kuningi ke sofuna ukuthi ubaba uNgobese akhulume ngakho. Uphethe amaringi ke namhlanje, uphethe amaringi noma weSatanism lamaringi ngaphethe. Uphethe into eziningi, sifuna sikhulume indaba yakhe. Ngobese namhlanje kubantu akwe ubingelele mkhulu, sibuya ephasikeni. Ngiyabingelela Baba Dokotela kibo bonke nje abantu bakithi, sibonge nabahambe babuye emaphasikeni kahle noma ingozi zibe khona. Kodwa siyabonga ukuthi Baba Dokotela sisekhona. Khona lenzeke lapha khona indawo ethiwe sesedara umusubhe ngaseHawiki. Yebo. Bese nesabondo sayeka. Namhlanje uthi ufuna ukukhuluma nento umuntu othi uma ekhuluma emhlanganweni akazwakali, uma ekhuluma enkonzweni ebiza imali kubazalwana kwezeke, uma ekhuluma la adayisa khona ngento abathi abantu hayi lento siyayazi lento icheap endawo ukuthi uphethe into ukuthi umuntu akukhuluma azwakali. Yini leyo? Baba Dokotela kunenduku engiyiphethe la. Kuhlungu Baba Dokotela kubi ngoba baqhamuka abantu ndawo zonke Baba Dokotela. Mhlambe omunye useyinkonzweni, omunye usemkhandlweni, omunye noma engabi kuphi imhlangano ikhona. Mayithi uyakhuluma nje Baba Dokotela okwakhe akuzwakali ngizwakala. Abafuni ngisho ukumuzwa nanokuthi ukukhuluma uthini. Isemsebenzini mkhulu umele abantu kodwa kufana nokuthi wena uyadlala. Namhlanje ngithi ngilethela abantu ke induku eyokuthi mangabe usuyisebenzisile Baba Dokotela. Mawusukhulumile akekho ozokuphikisa Baba Dokotela. Mawusushila akekho futhi ozothi akayenze. Uzothi umuntu le nduku iyaphalazwa ngoba phela kunenduku ufuna ukuphalaza ngazo sezingena egazini, ezinye ziyagcatshwa, ezinye ugeza ngazo, ezinye futhi ihlezi kuwena izibhodlela. Osichazele kahle. Ngiphethe induku ihlukana kathathu le nduku Baba Dokotela. Enye uyayicaba ibe kuwena. Enye iyintambo. Okay. Ehlala esinqeni kuwena. Okay. Enye ke uyakwazi ukuthi uphalaze ngayo. Kuya ngokuthi wena yiphi okuyona oyidingayo wena. Amafutha enhlanhla ongawasebenzisa nasekhasino nakuzo zonke izinto zenza zemali. Amafutha ani lawo? Usichazele mkhulu. Ngikhuluma la Baba Dokotela ngamafutha enhlanhla abantu bakuzwe lokho. Angikhulumi ngokwinisa ekhasini. Ngikhuluma ngamafutha enhlanhla ngoba khona abantu abaya lapha ekhasini uthola ukuthi inhlanhla uyishiye ngemuva. Uthola ukuthi mhlambe inhlanhla futhi ayisodele wena. Kodwa kungcono ngiyengibone kungcono ukuthi uye ube uphushwa na inhlanhla ikhona kuwena. Ngoba uthi mawusufikile lapha uthola ukuthi izinto ayisebenzi ngenxa ukuthi vele wena inhlanhla uhambe ivele ingekho kuwena. Mina ke engikwenza Baba Dokotela ukukunika into ezohambisana nendaba yokuthi ikuvulele inhlanhla. Uma ukhuluma ngomkhuthuzi kubantu ukhuluma ngebhande lemali, ukhuluma ngamafutha enhlanhla, awukushayise lapho sibone usichazele wena ukhuluma ngani. Ngikhuluma ngebhande lemali Baba Dokotela engilibiza ngomkhuthuzi ngoba likhuthuza abantu. Lifuna ukuthi ulifake esinqende lebhande akulona lela sengalweni lokulu. Kuba nezingcweba isuke zikhona phakathi leli bhande. Lapho hamba khona Baba Dokotela ukhuthuza ucash. Ngiyaxolisa ukuveza lokho. Imali ecash emaphaketheni liyayikhuthuza. Kusho ukuthi wena ungakwazi ube namafutha uphinde ube nebhande. Uyakwazi kube namafutha ube nebhande, ziyahambisana lezi zinto Baba Dokotela.
kuyikhombo kuyalekelelana Wake wakhuluma lana angazi noma singayifaka lento yebo noma kufuthi sikhuluma eceleni. singayikhuluma Dokotela ngoba sizokhuluma la Wakhuluma ngerengi ekhumbule irengi yaphelela lapha. akhuluma ngering Dokotela iring ekhona Dokotela ile yokuthi mangabe uyodlala ekhasini ngiye uthole iring le ring futhi awuzukuyifaka esandleni Sport bet ejani khona. izosebenza iring ehambisana nemidlalo lo sokuyidlala la ufuna ukuwina khona izinto ezizimali le ring le Dokotela awuyifaki emnweni kodwa ile efakwa la emqaleni kusho ukuthi ke kuzotholakala yona ke bese ufaka yona iring yenhlanhla futhi isuke isiyenziwe ngendlela enza ngayo kodwa into eqonde nayiqondene ukuthi ikuvulele indaba yemali Hayi siyabonga kakhulu. Imake mkhulu njoba uthi unebhande siqale ebhandeni. yebo Le bhande ngiwafica kuwena kwenza kanjani? ibhande mkhulu ngiye ngithi ibhande ngifuna ulithenge wena ngoba angikwazi Awunawo wena amabhande? anginawo amabhande ngiye ngithi ngifuna ukuthi ufike nalo kumina Okay, asipile ring. Njoba na ugijima nering nje, wazi kanjani umuntu wami ngakanani? Noma uyongiphintsha ngiyakhona. mina mkhulu ngeke ngize ngisho ngithi iring uzoyithola kumina ngoba angiwazi ukuthi umuno wakhe ungakanani kodwa kuhle futhi ukuthi ufike nayo mina ngilungise ngendlela engizoyilungisa ngayo kodwa futhi noma ngabe kuthiwa iring uyithola kumina vele usungezukuyifaka mkhulu emnweni Okay, usuke vele uzoyilengisa phi vele entanyeni okay. Mayibe ngisathi ke ngiyabuza ukuthi manje unkosikazi uzothi hayibo ushade noba wezoma phela la ekhaya. cha Dokotela nje asike isidingo ngoba usukuyifaka emnweni Okay. usuyilengisa njengama necklace sonke osuke ekhona Okay, okay. Khuluma mkhulu. yebo Le ring lena mina ngizoyithenga noma ngesiphi isitolo. iring uyayithola noma ikephi lapho ozoyifica Akufuneki kuze kube la abiza kakhulu. akufuneka uze kube la waqo wayine number Dokotela kufuneka iring Pho manje mase uyogqitha uthuna kwenza njani? mkhulu uthatha iring uhamba uyifaka ethuneni sidalula imfihlo manje mkhulu ithathe iring uhamba ufika Aqala imali lena. imali Le uqala ukukhuluma ngayo. u5000 U5000. 5000 Okay. Le faka ethuneni wenjani? lena ithe ukuthi okuningi ngikudalule thatha iring uhamba ufike uyifake ethuneni 7 days mkhulu ihlezi lapha ethuneni Okay. bese uyayikhipha ke ngosuku luka 8 manje izohlala u7 days Yeah. mawuyikhipha lapha fanele uthole ugologo mkhulu Mengingaphuze. kungaba ugologo omhlophe ngaba ugologo obomvu Asilungise sila mengingaphuze. mawungaphuzi mkhulu vela ngifuna ukuthi uzodakwe mkhulu Okay. ngifuna mina ungishayele nje amathame ebe7 mkhulu mangabe usuyilandile Okay. usukhuluma lezo zinto lezi Uphuze ithami ukhwife lapha. uphuza ithami uyakhwifa uphuza ithami Hayi ukuthi uphuze ukuplaka. hayi angifuni ukuthi angifuni ukuthi uplaka sikhumbula abantu abadala mkhulu sinyakazisa zonke izinto la ingakho ngithi zizimfihlo izinto zethu hamba uye lapha ethuneni usuyigqibile iring yakho 7 days mangabe usuyilanda usuthola ibhodlela kagologo elimhlophe noma elibomvu uzokusebenzisa kutheni ukhwife ngalo lapha yana Mkhulu ngifuna siyiveze lento lena ngiyasaba number 1 kethuneni. Ngizoya emini ngizoya ebusuku. Dokotela khona amathuna ungene kayi kuona emini Okay. khona ungene kayi Ele sekhanga ngavinjwa yini ukuyakulona? hayi la sekhaya ungena noma yini Noma yini. Dokotela ngoba uyobona abantu bakini kanjalo Okay, all right. Sengiyikhiphile ke le ring. Vese lokho ngizoqeda. Sengiyikhiphile ke le ring lena inenhlabathi ke manje. Ufuna ngiyigeze ke manje noma ngisengilengisa inhlaba iring evuthukele la kumene nenhlabathi yamathuna. asichaze lemfihlo Dokotela Cha ichaza mkhulu bucanga kanti. uyayithatha le ring Okay. Dokotela usubuyela ekhaya Alright. mawufika ekhaya into okufanele ukuthi uyenze Dokotela Okay. sikhuluma ngokuceba la Dokotela All right, khuluma mkhulu. uyayithatha le ring uyofuna inyama yengulube Dokotela ibe ningi Angidle ngolo. ibe ningi kulungile Dokotela noma ungayizwa Okay. ngoba khona into esifuna ukuyenza All right. njoba sithi sikhuluma nabantu abayisicebi eyokuceba futhi le ring uyayithatha le ring uyayipheka uyifaka nale nyama yengulube ungayifaka amafutha Dokotela Amanzi? uyafaka amanzi kancane Dokotela kwenzela ukuthi ikwazi ukuthi iba kulesi simo Okay. kodwa amanzi oqaphela fanele eze ayishele wona Okay. ube sengathi iyachotha Hayi ukuthi wena uyayixaphisa. and ukhumbule Dokotela khona into engifuna ukutshela mhlawumbe ubungayazi noma obuyazi uyazi ukuthi ingulube ayithintwa izulu mphezulu Ayishawa phezulu. ayishawa mphezulu ingulube ihlezi isesimene esright Oh lapha esibenza anginashela ukuthi hey izoshawa phezulu. ayikho into ekhavile ukuthi ingenzeki lutho ingulube nje esinye isilwane futhi into okufanele ukuthi uyazi ingulube noma ngabe liphi ibreakfast edliwa yigwili ngikhuluma ngegwili mina Dokotela
ngeke ungayitholi ingekho into engulube bakhona obhekeni khona izinto ezithile ezifakwayo ngoba yini uyasho ukuthi ihambisana nani nabantu vela basesimeni esithwala lesi kusasithwala kodwa hayi ukuthi sithwala asingabike kanjalo uze kuqina bazothi abanye kanti kusho ukuthi uma isidla ingulube kanjani cha mina ngisho nje khona ukuthi siveza izinto laba budokotela ya isangeyiphekile ke ngulube yakafika la ekutheni ivuthiwe inyama ngiyenza njalo ngifuna ngiphoqa ukuthi ngidle ngenza njalo uma ungayidle bakwadokotela akuyona inkinga ukuthi uyidle ngisho ungayidle bakhona mhlawumbe abanye abantu abangayidla basemaceleni kodwa wena okufunayo ubupheka ini le ring ubuthwebula lento wena ukuze kuthwebuleke lento okuyona oyidingayo kunento obuyithwebula la cash send awusayixoxe cash send 2000 rand push cash send cash send babudokotela ngiyabadedela futhi abantu ukuthi siyaqhubeka no 2000 rand sisuka emalini enkulu sehla kakhulu sehla sayisafika ku2000 ngikhuluma ngento etholakalayo manje ngikhuluma ngento etholakalayo ukuthi siyakhuluma nawe siyaxoxisana nawe sikwenzele ngendlela ekuyona efanele uzoyenza isikhathi singanani zoloko uyaze uzofike kuzoyenza njani ngiyaphela kule nyanga ngiyagcina kule nyanga babudokotela ngoba ebekade ngibenzela manje bengiphusha indaba yephasika babudokotela ukuthi belale bedlile bekwazi ukukhokha naso lento ukuthi sekunabantu abafuna ukudla kabili ukhesend uthi la khona abantu esebedla kabili phela ukhesend kodwa mina egcineni umuntu akabuya ngitshela ngithola lutho futhi babudokotela kungcono suvale babudokotela kule nyanga kodwa mawungaqhamuka babudokotela uthi hayibo nakho Babu Ngobese ungazi ukuthi ngempela sekonakele kakhulu angisazi ukuthi fanele ngenze njani mhlawumbe sesingaxoxisana ke lapho hayi mkhulu yebo iring babudokotela ngisho lutho mkhulu 084 954 6596 078 553210 inamba lapho bazokuthola khona phinde ba WhatsApp ya WhatsApp 084 abafuna nje uWhatsApp abaqonde ngqo kuyona bekwazi ukuthi bakhulume kuWhatsApp babudokotela babesizwe babujabulile siyabonga Amsha uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani bawina amalotho bawina eCasino imali yazizela bathandwa abantu bathola imisebenzi kalula impilo ilula imali izwabona kungesikhwama semali nawe ungayiphila leyo mpilo thwala ngesikhwama semali njengamanje khohlwa okunye ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816 khumbula lesikhwama sihlala emotweni ekhaya noma ehhovisi asithintwa abantwana.